siyabulela kakhulu bazalwane egameni kaJesu. Namthatha ithuba ekushoneni kwelanga nje. Ndinibulise nonke abafundi bakaJesu Kristu. Egameni kaJesu Kristu kusitho. Amen. Ngiyacela kuMangula ngincede ukuthi ngithethe ulwimi lwami phaqha. Amen. Ngithethe ulwimi lwami njengokulunjalo. Haleluya. Amen. Bangcwele ke ndinibulisa egameni leNkosi uJesu Kristu Nkosi yethu. Ngiyakholwa ke ukuthi endlini sonke noko senimazi lo mzalwane ume phambi kwenu. Haleluya. Ongamaziyo uyosebuze sicaleni kwakhe. Haleluya. Amen. Siyambulela kakhulu kuSomandla nasekuthoneni kwelanga nje. Izolo ke sibe nesifundo izolo emini wasinceda kakhulu uNkulunkulu ngezinto ezininzi ebezisothusa nami ebezindothusa ngoba beziphuma kumninizo. Haleluya. Amen. Futhi ke kwelinye ixesha ufumanisa ukuthi kukhona ukungaqondi okanye umbuzo uthile malunga nalo neso sifundo bekuthethwa ngaso. Amen. Ndiye ndenza ke isicelo izolo ukuthi ngicela ke abazalwane umuntu onombuzo angawuphakamisi. Haleluya. Angawubuzi kodwa uba uyakwazi awubhale nje phansi elungiselela ukuthi mhla kuvele ixesha elinjengeli lokuthi umuntu abuze. Haleluya. Ngoba sisofunda apha asizange ushunyayezwa. Haleluya. Sesashunyayezwa kakhulu. Amen. Sashiyeka si-empty kodwa sishunyayeziwe. Into ebangela uba sibe empty kodwa sishunyayeziwe kukuba sishiyeka sinemibuzo engaphendulekiyo futhi ke akuvumelekanga noma siyibuze. Amen. Ngokuba ke sayibuza sizaba ngabantu abangathobeliyo. Haleluya. Amen. Kodwa ke siyambulela uNkulunkulu osevulele le nyweba. Haleluya. Yokuba sibe nethuba lokuthi sibuze konke esingakuqondiyo ngale ndlela sikuyo ukwenzela ukuthi siyenze okanye siyithathe into siyazi ukuthi sithatha ntoni. Haleluya. Amen. Siyamkholwa ke uMoya Oyingcwele ukuthi namhlanje ukhona ukuze asincede kwizinto singancedakala kuzo. Haleluya. Ayisindimi ke umuntu ozawuphendula imibuzo nami andizazi impendulo zemibuzo yenu. Haleluya. Nami andizazi impendulo zemibuzo yenu kodwa ndiqinisekile uMoya Oyingcwele unazo zonke impendulo zemibuzo yenu. Haleluya. Amen. Ngokuncedwa nguye ke izawuphenduleka yonke imibuzo ekhona. Haleluya. Ukuqalela ke kwisifundo sayizolo emini mhlawumbi ke uba ubunayo imibuzo mhlawumbi nakwisifundo sikamama uthandazile kwisifundiso sakhe kwalandela esinye ke isifundiso kwazoba ke yimibuzo yanamhlanje. Uvumelekile ukuthi nowuphi umbuzo kwezo sessions zontathu uba unawo ubuze. Asizuhamba mhlawumbi ngeline sithi sizaqala ngesession ethile okanye kwaze kwathini. Lo mbuzo unawo ngoba silapha ke ukuze sizofunda sizoncedakala sonke egameni likaJesu ngawubuza. Amen. So ke sizovulela lo mathuba kodwa ke ndizawunika ke umkhombandlela. Ukhona umbuzo ebendikhe ndawufumana malunga nesifundiso sayizolo endicela ke uphinda. Haleluya. Mhlawumbi ke namhlanje ndikuphinda ngenye indlela nothi le bendibuza ngayizolo. Haleluya. Umbuzo ke oqale bendinawo izolo ndibuza ke kubazalwane ukuthi kungenzeka yini okanye kunako ukwenzeka yini uba umuntu esesemhlabeni apheleliswe njengoNkulunkulu njengoba uMatthew chapter 5 verse 48 esitsho ukuthi yibani ngabangcwele ngokuba uNkulunkulu engcwele naye, okanye yibani ngabafezekileyo ngoba uba uthi sesulwini efezekile, okanye be holy. Andiva? Oh yeah, okanye be perfect. Yebo. So
umbuzo lokusitsho ukuthi kungenzeka yini bazalwane kunakho nokwenzeka phakathi kwethu singabantu nje bakaNkulunkulu noba simkhonza uNkulunkulu emhlabeni sikwazi ukuba ngcwele njengoko izwi lenkosi lisitsho. Haleluya. NjengoNkulunkulu engcwele. Haleluya. Kukhona kumzalwane ebekhe ebenawo lo mbuzo izolo, but ke ngenxa yokuba ke ithuba lemibuzo belingavulekanga wathi ke benalo mbuzo nathi hayi umoya ingcwele uzophinda alivule ithuba. Kwenzekile ke umoya ingcwele waphinda walivula ithuba, lifumanekile ke nali. Haleluya. Ukuthi ke lo mzalwane aphendule lo mbuzo ngezibhalo. Haleluya. Amen. Ubeneke ivesi ezithile afuna ukusekela ngalo ke lo mbuzo ukuthi kunakho nokwenzeka. Haleluya. Okanye akunakwenzeka. Amen. Ngicela ke ukuphakamisa uMamncwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha atsho ke oko bekutyhilekile kuye. Haleluya. Malunga nalo mbuzo. Amen. Ukwenzela uba bonke abantu bazoncedakala. Haleluya. Amen. Kuwe ke Mamncwane. Amen. uNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli ngaye akukho okungenzeki, naye konke kuyenzeka. So uNkulunkulu sikuyenzeka ukuthi umuntu abe-perfect, kodwa ngaphandle kaNkulunkulu akwenzeki. Ya nanso ke uMamncwane into ethilekileyo kuyo ukuthi ewe inyaniso uthi uJesu Kristu masibe ngcwele njengokuba uthi sezulwini naye engcwele. Yeah, so uma esithi uJesu Kristu usho ukuthi inokwenzeka loo nto. Wabeke isekela ngesibhalo uMamncwane egameni kaJesu nomama uMkhonasi naye esazasiphathela enye impendulo. Haleluya. Izake uMkhonasi. Amen bazalwane. Haleluya. Mina ngithanda ukuyisekela. Nami ngithi ewe tata. Amen. Akuyelo ngenzeka. Ngiyisekela ngencwadi lapha ekuJohn chapter 17 verse 17. Amen. John chapter 17 verse 17. Sizabalinda abantu umzuzwana bakhile bagqibe sibe sesifunda ke base sifuna ukuthi lokho abantu bakhile. Ivangeli ngokubhalwa nguYohane. Ethi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Amen. Umkhuleko kaJesu la ekhulekela uma asifunda isihloko sakhona ukuthi uJesu bekakhulekela umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi. Isho njalo ngithi nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. So uma ethandaza uJesu la ucela uBaba uNkulunkulu ukuthi makasingcwelise. Angithi siyakholwa sonke. Nabo bonke abakholwayo ukuthi uNkulunkulu makabangcwelise ngeqiniso. Bese uyalichaza leqiniso ukuthi liyini. Uthi izwi lakho liyiqiniso. Ngamanye amagama uma izwi kaNkulunkulu sesilizwile, salikholelwa, saphila ngalo, okusho ukuthi senza njengoba lisho, lokho kuyasingcwelisa. Ngoba the more senza izwi kaNkulunkulu angeke sone. Amen. Sizophila ngobungcwele ngoba sobe siphila ngokwentando kaNkulunkulu. So kuyenzeka ukuthi umuntu abe ngcwele asisela emhlabeni. Amen. Amen. Bazalwane lemibuzo iyavela ezweni kakhulu. Ngihlangene nayo kakhulu.
ukuthi kungenzeka yini uba umuntu abe ngcwele esesemhlabeni. Le nto ibambezela ke ngoku abantu ukuthi bangasindiswa abanye babo ngoba babona kungenako kwenzeka oko ngoba bekholelwa ekuthini phofu ke kuyinyani ukuthi umhlaba ungcolile unje. Haleluya. Kodwa ke impendulo ziyafumaneka ngoku siyaxhotyiswa ukuthi sikwazi umelana naziphi iimeko ezweni zokusichasa njengoNkosi uJesu bamchasayo kwade kwasekupheleni. Haleluya. Ukhona omnye umuntu mhlawumbe ofuna ukongeza kulo mbuzo. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Amen. Asibuyele emuva lapha kuverse 44. Matthew 5. Matthew 5. La sizofunda khona iyona nto eyenza ukuthi sibe ngcwele njengobaba. Indaba iqala la kuverse 44. Asifundeni ke wehle nayo. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalelisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizimelayo, ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini, ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwabo, anise imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile. Oh, okay. Yile nto enza ukuthi wa uperfect ungcwele. Wenzani ubaba? Uyathanda. Uthanda abantu. Abalungile Uthanda abalungile nabangalungile. So ngesingisi lapho verse 45 uthi so that you will become children of your Father in heaven. Because he makes his sun rise on both evil and good people, and he lets rain fall on the righteous and the unrighteous. Verse 46. Funda ngesiZulu. ngokuba uma nithanda abanithandayo nina mvuzo muni na? Abenzi njalo nabathelisi na? Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa nenza lukhulu luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Ubaba uphelele ngoba ethanda wonke umuntu. Nani-ke ningabingeleli laba abadele konke kuphela. Ningathandi abadele konke kuphela. Thandani wonke umuntu. Manenze njalo nizoba ngabakayihlo osezulwini. So-ke awukho umehluko owenzayo uma uvela uthando kumuntu ovumelana naye. Uphelela ngoba ubathanda bonke, ngoba yilokhu ubaba osezulwini akwenzayo. Abantu bazonibona ukuthi ngabantwana bakaNkulunkulu ngoba nenza kanjalo. Amen. Right zonke impendulo kodwa la uJesu lenkulumo mayisephethe usethi so be perfect as your Father is perfect. Uperfect kanjani uba uthanda bonke abantu. Ngiyabonga. Hallelujah. Amen. Right again, ndicela siye ku Luke chapter 6. Siqala ufunda kuverse 30. Siqala kuverse 28. Ndifuna ukuxhasa
ya le mpendulo kababa Matthew chapter 5 nalapha kuLuke iyavela chapter 6 nasiqale verse 28. Luka chapter 6 verse 28. Basikeleleni abo baniqalekisayo, nibathandazele abo banigxekayo. Lowo ukubetha esidleleni, mnikele nesinye. Nothabatha ingubo yakho yokwaleka, ungalinea ngaphansi. Bonke ke abacela kuwe baphe. Othabatha izinto zakho, ungabuye uzibize. Enithanda ukuba abantu benze ngoko kuni, yenzani nani kwangokunjalo kubo. Ukuba nithanda abo banithandayo, nina mvuzo mni na? Ngokuba naboni bayabathanda abo babathandayo. Xa nithi nenze okulungileyo kwabanenzela okulungileyo, nina mvuzo mni na? Ngokuba naboni benza kwaloo nto. Xa nithi niboleke abo nithembe ukuba niyakuzuza kubo nani, nina mvuzo mni na? Kuba naboni bayababoleka aboni, ukuze babuye bazuze kwangangoko. Ngicela uyeke apho ke sisi. Kodwa ke ngicima eyona nto bendifuna ivele iyavela. Bazalwane, silapha ukuze sifunde ngemiyalo kaJesu Kristu. Amen. Eyona nto iyawusenza ukuba sibe ngcwele okanye silungele ukubuya kweNkosi uJesu kokuba senze izwi lakhe, imfundiso zakhe sizithabathe, sizi-apply empilweni zethu njengoko zinjalo. Haleluya. Amen. Ungavi buhlungu xa ubelwe into yakho. ithi le ndawo kothabathe into yakho sobuye uyifunde. Haleluya. So uba ndingabuza ke ngoku ukuthi sikumaxa sindawoni thina kunalo miyalo kaJesu kule level sikuyo, okanye uma ndingabuza ukuthi njengoba sidele konke okanye sidela konke, if uYesu angathi ndiyeza tonight ngo-8 o'clock ungatsho na ukuthi hayi inkosi ndiredi yiza. Haleluya. Ngoba ukuba ready kwam ekubuyeni kukaNkosi uYesu akuzubonwa, akuzukwaziwa ndim, kodwa kwaziwa nguye. Haleluya. Nguye ozawundibona ukuthi ndikulungele okanye ndiredi. Haleluya. Amen. So ngamanye amazwi ke sinikwa apha umsebenzi okanye i-homework ukuthi umuntu nomuntu azihlole ukuthi ingaba ndikwesiphi isigaba sokukholwa. Haleluya. Amen. Uba uNkosi uJesu angabuya nanini, ingaba ndiredi na? Amen. Loo nto ke ibonakaliswa ngokuba imiyalelo kaJesu Kristu, imfundiso zikaJesu Kristu ndiziphila okanye ndizamkela kangakanani na njengokuba zinjalo. So itsho into ke bazalwane ukuthi kunako kwenzeka, futhi uNkosi uJesu usinikile ukuthi kuphelela kanjani oko empilweni yethu, ngokuba sigcina imiyalelo yakhe siyenze siphile ngayo. Haleluya. Amen. So ngicima siyadlula ke kule ndawo andithi. Haleluya. Ukhona omnye umuntu obenombuzo ongomnye afuna mhlawumbi ukubuza okanye onento ayafuna ukuyiveza etyhilekileyo kuye ngexesha bekufundiswa apha izolo. Naso isandla baba. Isandla. Bhuti Luvuyo. Amen, bazalwane. Amen. Ngiyacela ukubuza phela kule verse esisuka kuyo apha kuLuka 29. Luka 6. Luka 6 verse 29. Hey? Lowo ukubetha esidleleni mnike nesinye. Yeah. Nothabatha ingubo yakho yokwaleka ungali yangaphansi. Yangaphansi. Jesu Kristu ukuba ngicela kwabo kusozinikezele ngokuthi Ukuphindisa
Hayi sesibuza Alright, asenze umzekelo ngoNkosi uJesu. Nkosi uJesu uba ngexesha ngisekhumbula ukuthi kwethu incwadi kodwa sizayikhumbula singabazalwane. Ngexesha uJudas Iscariot afikayo entsimini eyokumbamba. Then mfundo uthile kuye uJesu Kristu ukhupha irhele esingqotyeni sakhe. Uyalwa ulwela inkosi uJesu. Then inkosi uJesu mayephendula uthi atha lifake ikrele esingqotyeni salo. Haleluya. Amen. Lifake ikrele esingqotyeni salo. Ikrele sisikhali okanye weapon. Andithi wakhupha isword, asithi isword. Wamxabela lo mzalwane wamsusa indlebe. uJesu Kristu waphinda wayithatha indlebe amyele ukuthi makathathe ikrele aliphindisele esingqotyeni salo. Wathatha indlebe waphinda wayibuyisela. Ngamanye amazwi ithi ke ngokulento njengoba utata befunda ku Matthew chapter 5 uthi ungabuyiseli okubi ngokubi. Haleluya. Uma umuntu akuthetha ukuthi mhlawumbe umuntu uzakubetha ngempama literal esidleleni, kodwa kunokwenzeka. But kodwa njengomzalwane okanye njengomfundi kaJesu Kristu awulindelekanga ukuthi uziphindezele because uJesu Kristu wayenawo onke amandla wokudilishana nentshaba zakhe. Kodwa akayenzanga loo nto ngoba ibubukumkani bakhe ayisibubo balapha emhlabeni boba phezulu. Amen. So akalwi imfazwe ajongene naye ayisiyo yenyama negazi, imfazwe kwamoya. Amen. Kodwa ke abazalwane bazakuncedisa tata kule ndawo ndiphendula kuyo. Amen. Uze kufikelele ku level apha abantu bakubone ngokwesiXhosa kuthiwa njengesidenge. Ya umathe gqithi umzalwane omathileyo gqithi because uvumela ukuthi abantu bathethe nantoni kuwo okanye benze nantoni kuwe. Haleluya. Ngoba izwi lenkosi lithi uze ungabuyizi kwezi obubi ngobubi. Ithi kodwa boyise okubi ngokulungileyo. Haleluya. Amen. Ndicela ke uba ukhona umuntu apha kuthi ofuna ukwengeza kule nto ndiyithethayo okanye ufuna ukuyityhila kakuhle icace for ubhuti ayityhilele. Asityhilele. Amen. Ngokwezibhalo. Andithi uJesu Kristu ebenawo amandla okumelana nazo iintshaba zakhe. Akazange abethwe iintshaba zakhe. Wathini yena? Wathi baxolele ukuba bayazi into benzayo. Andithi? Now kwenzeka kanjani uma uJesu asibone ukuthi siyahlutshwa kodwa basinqandeli? Asiyekele sihlutshwe angasilweli because unawo amandla okusikhusela. Haleluya. Amen. Impendulo ithi leli verse lesilifunda ukuthi uNkulunkulu wenza okuhle phezu kwababi nabahle. Phezu kwababi nabahle. Uyazi ukuthi uyathanda wena ulungile. Nalo yalosagaga uyafunda uyamthanda. Yeah. Bazi uNkulunkulu uthando lwakhe lumfaka phakathi nendawo ukuthi ngiyabathanda bobabili. Ukuthi lo sabheda lo. Kodwa ngiyakuthanda naye. So njengamanje kusho ukuthi uJesu uthi nathi asingene lo moya kaBaba. Yeah. Yabona ukuthi uma ngibuyisela kulo muntu Yes. yabona ngiyamthanda. Ngeke umuntu umenze kabuhlungu umthanda. Ile nto yothanda ijulile bazalwane. Hayi lapha bazana baphendula kuze Yize umama bendimbonile ngathi uphakamisile umntwana. Hayi hlelo uphakamisile? Yebo. Hlelo uphakamisile? isisanelo saphansi. Oh, hayi hlelo nayo uphakamisile phambi komama. Ngibonisa kanti uhlelo yedwa. Amen mama. Bazalwane benkosi. Mina ngizokwenza ngobethu baba ubeka right kakhulu. Ngizokwenza ngami. Yeah. Futhi esikhathini esipheleleyo umyeni wami masibe conference ngezi futhi khona uBrad
azokubuza ukuthi kahle kahle indaba uthanda hamba kanjani. Mase confess uzabeka nje izinto ze-Sunday school. Sunday school ukudla ngelunch. Mangibeka la lezinto zeziduze bese singiyaphuma ngisathi ngiyangena ngene ubaba lo baba lo akakholwa. Afikathi umyeni wakho ulele lapha kwami nonkosikazi wakhe. Mangiphuma ngithi ngisagijima ngisaya kuyoba back ngicela umfana ngobani umfana wakhe. Ngithi mfana wami ngikuphathi nakuthiwa asiyathi ngivele enkonzweni. Mangifika lapha vele baseza siyababona laba bayeza babili ubabo lento bazemkhaya. Mangisathi ngiyangena bangene esaluni kunesaluni. Ngena vele afake lento yokuchef. Ade na iyazuza uzezosho into ayibona umuntu osifazane ekhathi sikubona. Kuthi ngenxa yokwada ngakwada futhi mama. Ngathola amandla ngaze ngawuthatha mama ngambamba ngamshabalisa ngambamba ngaphana sonke ngamphana intombazane. Andisecela wemoto. Manje ngizamphambisa ukuthi imphose la icela wemoto. Amandla asuka la ekhanda awushe enyaweni. Wathi myeka same time. Bangibuza ukuthi manje wayumyeka ngoba kade uzweshalo ngathi hayi akasekwami. Wow, kwenzenjani ma? Ngathi angiphi. Ngakhathi ngithoba angazi kwakuvekwenza kanempilweni yami. Ngasuka manje which means uma ongcwele uyakuyala uma wenza itembu. Ngoba uma kwenzeka kimi njengoba ngithi ngambamba ngisane sodwa. Intombazana nje endala ngayiphakamisa sale sodwa and nathi ngoba sandulu and usatha weseqedile ngokuthi ngimphothe. Mara amandla asuke ekhanda ayisho phansi enyaweni. Avele bakathedeleka. Umzimba wakho wavela akhathala. Ngiyazi ukuthi nginokuthula ngakaze ngikubone. Manje ngingapho ngithi ubaba noma esayibeka indaba yothando. Thando lambile lenda kakhulu. Lika Kristu. Amen. Bani ukuthi ubusisana bephakamsini. Sisalethe. Ngiyabuza baba lo. Ubuza kwakule kulona isithethe ngayo. Okay. Like you could understand ukuthi mawuthola umuntu aganga igcekeni. Azibhekele. Ni ezomuntu wesikhiso utholena naye lo muntu uzoganga. Kumele uyenze, kumele umyeke. Ukuganga udila kanjani umuntu owenza ufumane kwisethu esinjalo? Abazali bami baphezulu besikhuluma ngayo ngithi uyovuka ufuna ukushaya bathi cha kumele ngishaya. Imfundiso kaJesu. uPetro wakhipha inkemba washaya indlebe yawa phansi. uJesu wenze njani? Ngobeni oyidalile. Manje ke ukuba thina isikhathi sisezonweni uJesu wacaswa waqeda ngathi ngabe sikuphi? Manje yabona ke babeganga futhi nathi ke sibabekezelele njalo yena bazohlala nje ngathi abafakazi babo uJesu ngoba sibo abazenzi abayithanda abayenzayo. Cha into abithi phela afuna ukumbamba umshaya yini esho njalo. Kodwa ke asikwazi ukwenza kanjalo. Ingakho manje sikela kuJesu izolo bazalalana ingane ziyangirepotela ukuthi bekukade izini batwana umuntu egqoka iphinifa lana efaka iphupha head la izolo ebusuku. Manje ke ufuna ukubamba enye ingane zami izivula umnyango lapha yakhala ingane then omunye wathandaza. So ake sithi siyambamba ke lo muntu wenziwa njani? uJesu ngangibasa akashaya ngabantu. Akashaya ngamuntu. Wahlangana izizwe. Yebo, bangabashaya. Alright. Ngicela ubuza ke ngokuthi kwenzeke ke simbambe lo muntu okanye umbambe lo muntu eganga ke egcekeni. Ya umthandazele ke ngendlela umthandazela ngayo.
umthandazele ngendlela ye-world system. Kwenzeka ntoni ke ngokuwe i-world system? Hayi umbuzo uthi uyambetha kuba ukonile abo vula ikhesi emapoliseni kwenzeka ntoni kuwe? Obani? Obani abachecka i-distance? Obani abachecka i-distance? Wena unayi-property? Wena unayi-property apha kana bafundi? I-world system uchecka i-distance but emazulu achecka ntoni wona? Anini? Ngokwenza ube-trespass? Ube-trespass? So ngokwasezulwini wena wenza njani ke kwenzeka ntoni kuwe? Ngompo trespassayo ingulo ebezoganga inguwe wena upanisha lo bezoganga ngokwasemazulwini ke ngoku ngoba kuJesu Kristu bamukwabu phakamsile ne? Yebo baba bengiphakamisile. Okay. Mina Sorry sisanele sisaphendula umbuzo wakho kodwa kuba uyaqonda uba okanye sekusho okanye mhlawumbe uba uyaqoma wehlela ngezantsi utsho. ngicela sikuyiphendula ngoLuke chapter 9 Ukuyiphendula. verse 24. Ithi verse 24, ngokuba yilo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepho olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Uma engena umuntu okay simthola ukuthi uyatshontsha noma uyaqhekeza, into esizoyenza ayingabi ngokuzama ukusindisa ukuphila kwethu, angithi kodwa uma sidela ukuphila kwethu isasibuyisele ekudeleni, ukuzideleni thina. Umuntu ozidelile akanalutho lwakhe la emhlabeni, konke esinako siphiwe uNkulunkulu. Ene uma silahlekelwa yikho ngenxa yokuthi senza intando kaNkulunkulu, uthini uJesu uthi sizophinda sikufumane futhi. Kodwa uma sizama thina ukuzizabalazela siyolahlekelwa ukuphila kwethu. Sengikhuluma ngokuphila okungunaphakade ngenxa ukuthi uma seqa umthetho wakhe ukuthi singaphindisi okubi ngokubi, sesilahlekelwa ukuphila kwethu uma thina sesizophindisela okubi ngokubi. Kodwa uma siphindisela okubi ngokuhle, lapho sizuza ukuphila okuphakade. Isasibuyisele ekudeleni. So ngamanye amagama uzama ukuphendula lo mbuzo kaSisanele. Yes, Nawubhuti Luvuyo. Ukuthi umuntu mayekubetha ngapha mnike nesinye. Yes. Ezweni kubukeka ngathi uyaluza. Because uzoluza isithunzi sakho ukuthi umuntu akushaye then ongamphindiseleli, umuntu kwenzeka wangamphindiseleli. Ezweni vele bazothi uyawigwala Sithololwana sendoda. Kodwa according to God uhlakaniphile and so ukuphila kwakho ukusavile ngokwenza kanjalo. Amen. Sisimpo uzakuphendula kule point? Bengifuna ukugcizelela nje. Okay, gcizelela. Ukuthi like if siyamshaya lo muntu lo, what if kwenzakala ukuthi simshaya afa? Ma afa uzofela esonweni sakhe. Imagine thina esibazalwane sizofila kanjani ukuthi sibulela umuntu and nokufela esonweni. So it's gonna be a lot. Yeah. Ukhona umunye uphakamisile? Nawo mama. Nawo mama.
umama ukhona omnye phaa ophakamisile usisi omnibeni sifuthi ihuta incetywa ngaphakathi emall sisi sizakelo mama umama ophakamisile ayile somunye Mina ngifuna ukugcizelela lapho okay ukuthi umuntu noma angakenza kumele imthethelele. Njengoba umthandazo sithi usithethelele izona zethu. Njengoba nathi sibathethelele. Yes, sisi amen njengoba liyiso lomfaniso Jesu Kristu awendalo ukuthi leyale master leyaqondela lo-manager wethu wasibeka yena bese acolele i-present yakhe of isono lesincane imali ebamkoleda encane azama usifundisa kuloko ukuthi thini because sasicolele of lokukhulu njengoba nasisindisiwe lana akusiyo ngihlakanipha ukuthi umemuza uNkulunkulu thine we're meant ukuthi nathi sicolele labanye noma beyinde basendayo. ukhona bephakamisile abecaleni kwakho sisi isikole sihamba kwesikole ya uze ekugcineni uPaul wagcine wasindiswa ngamandla kaNkulunkulu. Silamele ukuthi asimkhulekele ngelinye ilanga uNkulunkulu uzonza amandla akho uzawaveza amandla akho nangelinye ilanga mahawuke. uke watsho omnye umzalwane kumina noba ilungu bani akusona msebenzi uba ilungu bani kodwa esithi akhe siyithathe lena siyijonge ngelinye ilihlo ngoba izwi lenkosi lithi zithandazeleni iintshaba zenu abaniqalekisayo ningabaqalekisi kodwa nibathanda nibasikelele so ndizama ke nami ke ikhuthuza ile lithethwa ngosisi sisisa ombi ubiza usisanda hayi ndibiza usisi ngoba phakamisa phambi kwami ndiyani Jesu Kristu inkosi bazalwane. Amen. I think that enento futhi ile yokuthi thina siziphindiselele. There's a scripture esithena vengeance is mine. Meaning ukuyiphindiselela akusikona kwethu. Umuntu uma wenza into uNkulunkulu ozomenza leyo nto leyo ozokuphindiselela wena. So even kule case yempama ngeke uzoziphindiselela. God will do the rest. ekungaziphindiseleli kwakho awunqweneli nonqweneli bahlelwe yinto ebuhlungu awunayo nale nhliziyo ithi akazichukunyiswa ndim kodwa ke uThixo makadile naye yebo Haleluya. Kunencwadi le ekhuluma ngomfazi wasesama umfazi waseKhanani. Abambamba eqotsheni bamhambisa kuJesu Kristu ukuthi sibambe ephila. Emnteni kaMose bemuntu onjalo beshanga amatshe. Into ayiphendula kuJesu Kristu wathi onganasono phila. Makaqala amgale njalo ngamatshe. Which means uNkulunkulu njengoba esho babathi into ebalekile sithanda noma nguphi umuntu. Ngoba the more wena uyitshela ukuthi awoni yebo ungene lo mfana abanjanga ephethe into. Wena uyaphuma uyamgalela uyamshaya ngesicile mbe yafa. Kanti lo muntu mhlambe bezothola lensindiso la ekhaya umoya kube muhle. Manje kahle kahle kune ukuthi noma ebuya emebuya umuntu angambamba ngathi angamtshela ngoJesu ukuthi uJesu uyamkela uyinkosi nomsindisi. amen bazalwane andiqondi masikhona esinye isandla noko lele buti Luvuyo nosisi sanele nime kanjani kwimibuzo yenu ukuphendula imibuzo apha yenu ukuthi ya ingaba niyahlutha nazi impendulo ezikhona apha ezifumanekayo Ibizwa ukuthi sibe izidele. kaloku ifuna siqiniseke uba uyaphenduleka na and
ke ngoku kufuneka nawe ndasibuza uba uyaphenduleka utsho ukuthi uyaphendula okanye awuphenduleki alright yeah but uvuyo utheni ngathi uthe cwaka nje